umdlalo ke lo nakanjani silindeleke inqwaba yamagoli esomthethike ingane ngisho njalo Phamisa uMaduna azofuna amakhanda sebenzela phakathi Dennis Onyango Fiba nje kalula Dennis Onyango umdlalo ke lombukeli we-13 kula maqembu amabili game number 13 emdlalweni ke eyishumi edlule Mamelodi Sundowns nalithuba Chanel Pasha Polish nangu upolisha lapha ke Mamelodi Sundowns uye lapha ke Siphamandla Ngwenya baqale emuva wafika upolisha wabapolisha Siphamandla Ngwenya yadlala TV wadlala umthina satellite atsho vele siyabe sibhadere atsho vele siyabe sikhokhile ebesuka lapho kuyoke i-East High Academy la aphekwe khona upolisha